Salma kalam kuda na fkwala mesipanga tutorial Itende ngidlala Itende. Please make sure to subscribe channel like video akhona uphinde share. Ngizowenza le ngoma ka Sebe Nzuza, Pastor Sebe Nzuza. Ehamba kanje. Ihamba kanjalo nje. So ngithi kanjena transport zami positive 5 gram so gram number 67 tempi be ku 60. Please make sure to subscribe channel like video and share. Maningi ama-video engiwenzile. Mawukuthi mhlampe ikhona i-video engi-uploadile wena ongakayiboni, ngena ku YouTube wakho, ungene lapha ku search khona but ile ngunquze lapha eduze kwekhanda lami lapha ku profile lami. Ngena lapha mese ubhala igama lami good enough Dlamini, ulibhale lapha khona uzosesheka. Mese ke uphinde ungene ekhandeni lami uqobo ke manje click nje lapha nje around lapha. Mase uklikhe khona uyoklikha la kubhala khona videos. Ngizogokozela nakha. Then emva lokho ke wonke ama video lana nalawo ongakwazi ngithola ama notification akhona uzowathola la, wonke uzowabona la. Ayikho i-video ngekuyibona. So mengehla ngezansi mengehla ke la ngezansi ke uyabona ke, yabo naka ama video maningi ayinqwaba. Amadala amanye sengawa-breaker down, u-transpose, ama-chorus, konke nje kukhona la. So bese-subscribe ke senza kanjena ke. I-private content ke ingalana ke. So i-private content nakhona ikanje ngikhombisa ama-video ambalwa akhona engiwa-uploadile. Yabo kukhona sibalo episode khona amanye kuthiwa episode extra. So hlukene yona private content. So subscribe ke futhi nakhona singena kanje uma ubuka ivideo uzobungena ke uma uqeda ukubuka ivideo ke nakho indlela subscribe ngayo. Le part le bha subscribe kumele subscribe ingakho i-grey but wena kufanele ungene kuyona ngoba izobe i-red uma ngabe subscribe-anga. Yona le ngigqugquzelile izovela kanje kuwena uma ngabe subscribe. Then yona le part leya i-click enzibe grey bha subscribe. Qeda ukusubscribe ke sesubscribe kile manje. Kukhona ibhele la eceleni engizokhombisa yona nayo le bhele. Le bhele kumele ibe ku all khona uzokwazi ukuthola wonke ama video ami ama notification wonke.